Hayi, ngisekhaya lapha South Africa. Ngihleli nabafowethu lapha ekhaya, abafowethu abadala. Hayi, asiphumanga etsheni. Waza kaChina. Was. Yaphela. Ozomara ubaphindezeleni ofaqa. Ozomara. Mali shayina madoda. Yaphela. Thansanibona. Thansanibona. Linjani? Bachaza ukuthi uba igama lakho. Batsha ukuthi uba igama lakho. Ayafuni. Hayi, umfowethu lo uNkululeko. Ugodi. Umfowethu lo ngale ubhubesi hleli nje lapha ekhaya. Sidlela nje amanzi bafowethu. Eish. Sephelile ke kodwa ke. Ahamba uthi abakuthela amanzi asefrijini. Chief. Hayi, kulungile ngane zakwethu, bangabingelela nje bafowethu. Hayi. Ngiyena eSouth Africa. Bantu basemzansi, bantwana bakaRamaphosa. Hayi, sikhona nathi la. Siyaphila abantu be-lockdown. Sihleli nejele la. Sikwetshiwe bafowethu, nyaka wejele. Unyaka wejele ngempela. Kaza indawo wabonakala nje impela usebhishi uthi uyobhukuda, uyaboshwa. Hayi, siyabonga ngane zakwethu, siyabonga nje nanokuthi nazivotela. Kwahlukaniseka ke bakwethu unyaka. Awu, ngabe ziyini ezweni? Noma singakhona ukujabula nje. Iyakujabuleka kodwa kuyathemba ukuthi lizoqaqeka izwe bese ke sikwenza lokho okufanele, sihambe indawo zonke, siperforma, sinijabulise, celebrate kahle. Senijovile. Okwamanje nje ake silinde, silindele umjovo, siyezwa kuthiwa usendleleni ngane zakwethu. Jovani njalo bawethu. Jova. Hayi bafethu, sasijoveni ngoba lento yokuthi sibalekele kuthiwa awuzujova, uzogcina manje bese uba weak kakhulu kunabanye abantu, bese kuba inkinga kakhulu. Sifuthi ngiyabonga boy. Hayi. Siyabonga, siyabonga kakhulu. Ehhe. Ubaba kaNkanyezi lo, ubaba kaMgabe lo, ubaba kaChina lo. Siyabonga.